Ngelela kuphina kuphela kufunye Kolombuso njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya. Sawubona sikumukele beSelect Africa TV. Sawubona. Select Africa TV. We we. Our King Nuwas with Select Africa TV and we are subscribed by our futhi Hlezo Sibuka njengoba ngiphathele insizwa nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya ngiqhubeke njalo ngibuka amavideo ami. Khona lapha ubizwa ngashesha ngensizwa kaMkhize cela simshayele likhulishwa insizwa sencane kangaka eyazisa umuzwa ngoyisemkhulu iphinde yazi ukuthi fanele ivunule kanjena iphinde yazi ukuthi fanele ube umuntu mina ke igama lami ngungizwe amlando wasemaqhulwini dabuka phansi enkandla emabhuqwini zala umbosa thenda bangumlomo wathi akobo wathi asekha kanye amathindilizo ngabi yankondlo uzulu yaselesebela ndona njengoba phinde futhi ke zala umuntu lesengonyameni foshela umthatha phuma masango besonakala nongele kantona kasenhloko yinsizwa ngaqhathwa nginenkani ngiyahlonipha ampethele njengamanje imini umongameli wezwe lekho kuphela baba akekho umuntu ofuna ukuphathwa yinina wonke umuntu ufuna ukuphathwa yinsizwa ngithi yebo thina noMandela sabo Mandela lapha ukuzwa lapha Mandela lapha ukuzwa lapha Mandela lapha ukuzwa lapha sekhala manje awushalo kanza wethu sibonga kakhulu mashasha Mkhize impela ne-repeat cruise yakho ngiyayibona isabalele yonke indawo ibhizinisi lomuntu omnyama malesekwe bafethu umashesha uMkhize uyisibonelo salento engihlala ngisho lisekise ngayo uma ngithi mina ama-conference niyawazi intenziwa bani eSouth Africa noma niyadla nje lihlula uku-ona imuva ithi idokwe ukuthi kube nabantu abamnyama lihlula uku-ona imithombo ukuthi kube ngeyenu into okuyiyona eniphahla ngayo nibizwa isomkhulu kodwa niyithenga kubelungu walking call manje kuyiqhile lokho eke ukuthi ngisho imbewu emasimini esitshala ngayo siyithenge e10 bese sithandaza sithi insimi ngekona umkhubulwana siyitshale ngembewu yezitha akho kanza kwethu umashesha uMkhize uyisibonelo sezinto esiyilwelayo ukuthi abantu abamnyama babe nezinto zabo mawusudakiwe uhambona la baba usiriya simone siyakhala manje zobamba kudedele ngoba ngiphathe ngabeni into ezokwenzeka kanza kwethu asibonga kakhulu amasosha njengosomnandi nalensizwa siyaseke singathi thwela akekho umuntu othwela ungawuthola ukuthi lo muzongana imisebenzi emihle nokungalali kwakhe ngeke niyaphaphama ngimbone online ngo1 ebusuku leyo nto leyo ikhombisa ukusebenza kanzima nokuyithanda asimfisa ukuhleka bafowethu nomsebenzi kade wenziwa ekhaya sabantu abempumelelo njengamanje silanda ngompuka mhlongo silanda ngompuka mhlongo yebo zabona kakhulu silanda ngompuka mhlongo madoda umntumazi wentshintshi entathakusa uzongena manje with Select Africa TV and we are subscribed by our futhi Hlezo Sibuka njengoba ngiphathele insizwa nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya ngiqhubeke njalo ngibuka amavideo ami.